Matungan. Guys, ya pila matuan. Ya pila kom. Noma nje siyabuka lapha silo siyabuka indabeni ungezwe lokho yaphunyuka emnyolweni yamaphoyisa lapha amaphoyisa amfuna le ngeke bamthola ungizwe indaba yakhe isiphethwe kwenye indawo Iphethe inabanye abantu isiphethwe kwenye indawo ngeke bamthole ngeke ngiyafunga nasi ngeke inkabe yami bayithole ngeke ungizwe bamthole phela mawuzala emzini la kunenyanga khona fanele ubaba khona akabuya buka khombisa ukuthi ngenyanga afesa amandla ngeke uphunywe airport waphunyuka ama airport wonke waphunyuka gijima amabhanoyi manje ngeke afuna umuntu oyedwa mpethu ngeke uphunyuka empethe inhliziyo zamadoda ayibomvu uphuma kule sandla ku dictionary lokho ngimile nje ngiloko ngimile ngiyayimonitor le nto ukuthi kwenzekani nize nisho ukuthi ngiyothi ngisuka lapho ngikwadi yes uma ngeke ngakwata liyobhonga ubesi uma ngeke ngabhonga kuyozwakala ngiyothi ngisuka lapho ngikwata ayisuke inyoka emgodini bathinta ipartner wrong lokho kwenzakala kuphela ngoba ngiyothi ngisuka lapho ngikwata bengisabakhombisa nje ngama highlight ukuthi ungizwe ngeke bamthinta ngeke bamthinta ungizwe ngeke cha phela mkhulu esandleni sami uthinto isandla esirong kakhulu ngezwe Afrika njengoba kade ngilive izolo nathi nina emkhulu khuleka ungizwa phila haya asibasiqinisekise ukuthi ungizwa hlale nje abakhuleka abantu ungizwe ngeke bamenze lutho ungizwe uyaphila njengamanje eningizimu Afrika nibonile ke maningena epage lamkhulu nabona amanye amavideo circulate emthinta izinyawo azohamba ngazo cha udokotela lo bakithi namhlanje ngibuseke udokotela yabona iprofessor iphethe ndoda inzile Akuma highlights. Akuma highlights nje sontweni. Bengithi nje ngiqale lapha ku fire ekseni ngathi nje kancane. Ngathi ngisuka lapha ngayeZion ngathi nje kancane bengikhombisa abantu ukuthi ngiyayazi lento. Kodwa inzima. Lento mfowethu ngiyayazi. Inzima abantu bakithi ningizimu Afrika ngiyafisa ukusho lokho umhlaba wonke jikelele naphesha kwezilwandle abasibukile. Ngila kubhuti omdala dokotela uKhethelezi lento nto ngiyazi mina ke ngisafika eZion igida ayikugile manje na umdala manje manje umdala manje akasagidi kakhulu ngimazi mina ngifika eZion ngoba ngiyingane ngeminyaka hlamba ngangizala ngokweminyaka manje ke bengikuyena namhlanje bathi ngicela ngasaba dokotela ungene esontweni ngabosaba ngasaba ungivashele esontweni ngabosasho ubongena ugibe isikhala ngicela ngaba novalo uyingozi dokotela umuntu loprofeta njengawo phela mina prophetically ngingane kuwena labanye amahlanga ngiyazibhulela nje amahlanga labanye amahlanga labanye bayeke ungakhulumi ngaba uthi suka lapha nangisekhuluma ngayo sithe ukuthi kodwa nje inkosi le bakithi benginayo esontweni namhlanje ake ngisho lo dokotela umuthi nawo umuthi nawo kuthiwa abantu abaprofeta kakhulu umuntu abanawo namhlanje ngiprofethile enye into la kale ngaba novalo uMongula ngikhombisa umuntu owasizwa udokotela uMongula ngikhombisa umuntu owasizwa udokotela uNkulunkulu waprofeta ngomuntu ophethe ibhodlela wamkhomba umuntu osephilile waphunyuka lo muntu babudokotela uMongula mawukhuluma kanje mina umkhomba kala nganovalo ngoba ngiyakusaba phela uyabona mangabe khona inkunzi Brahmane bese bakhona inguni yazi inguni mina ngiyakwazi ukuthula mfowethu ngithobeke yebo sithobeke uzabanye nabakhululeke bathinte that is why ngibone ngiprophetic egcineni ngoba bengifuna ukuthi abantu bakhululeke bangabe sebethi welo umprofeta yethu baningi abantu ezweni nhlala ngitshela abantu ukuthi angimfuni umuntu oyinyanga noma owumfundisi noma upastor noma yini onomona ngoba abantu baningi mfowethu abagulayo lana ngeke size sibaqede phela nje i-competition akube ukuthi labantu bayasinda ukusindisa abantu showcase makwenze kanjalo ngiyojabula hayi bafethu ngiyathoba kakhulu ngiyathobereka ngingenile esontweni bengisesontweni lapha noJumbo yabona futhi bazalwane baNkulunkulu ayeza ngonakele kakhulu lendoda iphethe enye into yabona manje egcina ngosuku sobona abantu abakhulu bekhonza eZion ngawe dokotela sesibabonile
sesibabone kunabanye ngibakhulume nje ngibabone begqoke uniform yesezayoni ngajabula kakhulu ngoba dokotela uMzayoni ubeke kwenye level mfowethu kwenye level noma kuthiwa ubani linanga ngiyobona umongameli hayi mfowethu ezovakasha mfowethu ngoba abantu baye bafuna into ezinkulu bafuna abantu abakhothamelwayo nathi siyakhothamela isikakhulu ngemisebenzi yethu mfowethu akufanele ukhulume kakhulu kufanele uphakanyiswe imisebenzi yakho kube yona isebenzi abantu mabethi yesiyamhlonipha lo muntu asihloniphe yena ukuthi asihloniphe into azenzayo ngike bakhombisa isampuli mina ngongizwe izolo inkulu sampuli engibakhombisena izolo uvinje yonke indawo kuthiwa impela uyafuneka ngathi mina ngizwe ngizokuthinta nje kabili kathathu ngifuna uqonde ngqo emaphoyiseni ngqo cha dokotela akumele abantu uze uphoyiseni yobopha ngizwe liyoshona hayi futhi alikho alikozalwa dokotela noma likhona kodwa liyoshona kumele imbophile hayi liyombamba nje lidali hayi enye indoda ungizwe hayi ukuthi liyodutshulwa hayi ukuthi yena lizogula izinto zemithi ngoba liyobe lithinta umuntu ongafanele athinte lithini yena wena ngiphathele drop thinta umntwana edlozi uyabona nje ningizimu Afrika ngilana ngithobeka kakhulu ngijabulile ngifika ngathi ngisekhaya ngomgqibelo ngizobe ngila sike enkonzweni siya enkonzweni samwe ngesisho ngamanje ngoba sila live koza secret location yes siya enkonzweni ngomgqibelo ngomgqibelo ngizobe ngilana ningizimu Afrika ngifike udokotela sathandaza mase kuthandaza udokotela ngathandaza ke lento beniyidinga ukuthi yenzeke izokwenzeka ningizimu Afrika siyamthembisa kakhulu ukukhuluma ubaba udokotela uKheshelezi uDr Sikhuni ngiyingane la ngizothobeka dokotela kakhulu ngiyabonga siyabonga mfowethu uNkulunkulu anibusise nisiphe kahle emakhaya uNkulunkulu anibusise nithole yonke into enifunayo nasi sibusiso nithula dokotela ngisazokwazi ukukhipha isibusiso njengamanje bangabantu abasibukile 560 bancane kulungile ke sesiyavala siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise amen amen thana ngivale la ngivale la nakhehla sithi finish